Mbukeli yaphinde yahlangana osukwini lanamhlanje futhi ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona le video igama lami ngingusithambiso ngikokandlozi wembukeli ngikuphathele zona namhlanje zethi osasithombeni unobuhle nowabuyela esikoleni ebangeni leka 11 eneminyaka engu31 bamhleka baze bahleba ngaye kube ukuthi akunankinga lokho uqhubekile wafunda waze waphasa ngempela umatriculation wakhe qeda waye enyuvesi wayofunda ilakhi lekhona esimanga wavele waphasa ngamalengiso waze waGrajuwweytha wathola iziqu ze-first junior degree ze-graduate for iPGCE. Kuyabuzakala ke laphana ke wembukeli kuthiwa baba bemhleka kuyimanje bagoqo no rain dance amasavana bazondo baba bengane akusho ngomina ke mbukeli kusho abantu einkundleni zokuxhumana bekuzona ke leza bengikuphathele zona kuleli hora ngizocela ubekuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba ngizokubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.